Siyakhuleka lapha madoda amakhulu. Thina ke sihlala sihluphekela thina ngoba asidalanga kahle nina bekunene maswati, kodwa siyacela nje ukuthi nisilalela ngoba uma sikhuluma la suke sikhuluma ngento esuke zisithinta thina. Lo mama lona ke lo mama lo mama embona lo mama, cela nibuye kahle lo mama lo uMama ugogo wezingane zami. Usonta eweseli. Usonta eweseli. Umkhwekazi ngamanye amagama njengoba ngisho ukuthi umkhwekazi wami. Lo mama ke lo basonto weseli lo nomunye omakhelane wami. Lona ke ngicela ukukhuluma ngalo kuqala ngoba lo uselundi lo. Uhlala ulundi. Lo mama lo sengisho ngathi umkhwekazi wami, ugogo wengane. Angithi uyabona mamuko lo mama. Angeke umcabangele izinto ezinye yabona uMama lo ngathi uzothile umkhwekazi. Kodwa manje thina ngoba siyahluphekela. Mina njengomkhwekazi into engayibona enganothisa kule gceke lakhe. Lapha agane khona. Bonke abantu abakhona bafaka lula, bafa njalo bayalanda mabefa bayalandelana. Yabo. Bayalandelana. So kwangixaka kakhulu ngoba ngumkhwenyana khona yonke engafika ngayinaka khona kuthiwa lo muzi lo abantu bakhona baningi kodwa bayafa bayalandelana. Kanti hayi mase ngithi ngiya-check-a ngicheck-a ngoba mina ngidalwe kanje. Ngathola ukuthi hayi uMama unezilwane zakhe. Izilwane. Kodwa izilwane zakhe zihamba ngeqanda. Kuba ibhodlela nje elithile bese elinezilwane. Lezilwane zakhe uma efika egcene ufika abethele ngayo egcekeni lakho. Bese nilandelana nonke ke manje makofa yodwa nje nala uma egqijwana namhlanje uphinde balandela kanjalo. So isimo engasithola khona lapho kula gceke. Kwakhona kugogo wakhona okhala ngale izingane zakhe. Lapho kuba ku-1992 ku-92. Mina abafana ke mina engibazalela kulo indodakazi kalo. Bafana abathathu. Ababili bayaphila kahle. Lo munye laba wesithathu ke waphuma nezilwane ke zakhona lapho ngoba ilwane begcatshwe egolweni ufuna ukwazi ngeke kumuntu ozosicatshwa la ngaphansi. Kodwa ixova wena zibe zisha wena ukuthi bona khuluma uThakathi mina emhlabeni uThakathi. Manje lento ngeke uyithi angithi uma ubuka laba abantu abanjena uba omama nje ngathi bazothila. Sonto weseli akahlukane neBhayibheli yonke into. Kodwa manje lesimo ke lesike. So ngo-1992 ngifika kulo muzi ngase ngi-introduce-wa ngivakashela ugogo ukuthiwa azongibona ugogo. Ugogo wakhuluma into yamagama engathula nje ngathi angwaboni wathi lalela. Kade nibulala izingane zami lapha egcekeni esho kulo muntu wesifazane ozalwa yilo. Wathi kade nibulala izingane zami nihlangene nonyoko. Kodwa ke lo mfana lo ngeke nikwazi ukwenza lutho ngaye. Lo mfana kuyena ngeke nenze lutho kuye ekhomba mina. It was 1992. Sengisho ukuthi ke kunento eziningi lapha ongeke wazi ozithi uma zenzeke ukuthi kodwa lo muntu ucabanga kanjani. So leqanda leli wathatha ke lo mama masengibala abantu ababulela. Ubulale bonke abantu abakubo. Waphinde wabulala lapha egane khona ngoba babe utheko
mase ngibabala bawu-20 22 ngalapho ngobaba wami la egcekeni ngoba phela mina ngithatha umfazi uba ngisengikhuluma ubaba uDlamini wagcilela ngoba nale qanda lafa lakha lathi balifaka la egcekeni kwase-ke lashaya ubaba lashaya nami lashaya umfowethu mina selizowashaya mina ngase ngaphuthuma mina ngahutshwa zigebengu ngashona ngaze ngokuhlela eshathini le shathini la ngiyakhona ngathi ngiyothwasa khona ilapho umuzi uphethwe umkhulu wami lo mama ubenesigubhu akhuluma naso sikamkhulu umkhulu wami mahamba yedwa umhamba yedwa umphathi womhlaba wonke omkhulu welo so uyena ke owafika walithatha leqanda lingaqhumi amene lingakwazi ukuthi libale abantu ngoba selibale lumfolo abala omunye wase kulandela mina ngikhuluma mangithi ngikhuluma ngomshado ngikhuluma ngentension yakhe mina ukuthi umshado awukho kodwa kuyashiswa ufe futhi ngoba nje bona kube nje kwakumuntu ongasimina ngabe wayesefika ngoba bonke abantu balomuzi bagcine befile bebulawa yilo hlobo lo mfazi yilokho bengifuna ukudlulisa ke manje labafazi ke laba useweselile yangomunye